Sabingelela futhi awu Nkosi yami. Lesi sigadla lesi senyama safena emazweni. Ayikonakele manje. Ngeke ngikhulume lo. Nanti ibhodela abeli. Nanti ibhodela abeli. Njengoba ngihlezi ngisho ukuthi angifune ingane mina edlalayo. Nali ibhodela abeli. Konakele. Masikhuluma ngokwelapha, kuyalashwa la. Sinika amandla alibhodela abeli. Sifuna amandla. Ngihleli nomkhulu Ndwande. Bayamazi kusemtubatuba abaningi. Ukwaba amandla kakhulu. Kwasho ukuthi ke mina mawungabhadali kahle ngiyakuvala Ndwande. Ukwaba amandla kakhulu kodwa ke usebuyile Ndwande. Sengiyamgcoba ngamafutha. Ngithi sizwe sakithi kusukela namhlanje ngiyamkhulula mina ukuthi ngaya kumkhulu Ndwande. Izinto ezilikhulu zatholakala kuye manje. Bantu bamabhizinisi nabantu beyinhlahla kodwa oyikhulumele. Mina ngikwazi ukukhuluma. Angikwazi ukukhuluma ngimenza lento engimenza yona. Phondo lo. Phondo lamandla. Phondo lamandla. Phondo lamandla. Phondo lamandla. Ukusho ukuthi ngiyamkhulula ke. Ingane yami le. Angikwazi ukuveza ingane sewupopa ingazi lutho. Ingane uyiveza ngoba hey ungasuli phela baba, ungasuli baba, wangena amandla. Bebona abantu. Kungabe ngathi editor kanijwayele ama video wa editor ngathi ninkunzi nisho editor la. As edit la live baba. Amandla lawo. Now amandla. Amandla. Sidlula sidla sana baba. Athi gogo lokhombile saba sempondo fumafumana fumasini. Kulungile ke magumba manomhlaba kulungile masosha kulungile ke madoda bovumafumana ufuma esizweni. Mhlaba uhlangene ngithi mina bhede yashisa. Thalunzima abaziyo ke bayazi ke ngiveze konke ke madoda. Thalunzima. Ndwande bingelela abantu bakho sambe ngifuna bakwazi nje ukuthi uphume esandleni sami abantu bangakusanga. Ngoba bathi sekunamaqolo ezweni angifuni bakusaba abantu awubuke ngisamgcoba ngamafutha othanda. Ungafuni ukwazi okuningi ke. Lento woza nje wena uzizele wena. Hayi senze live nje ngebomo okuningi vele ngeke sikuveze. Ukuthi bekwenziwani akufuni wena vele nawe uzoyibonela masekuqondane nawe. Asivezi bonke abantu esibalaphayo. Kodwa nje ngoba umelaphi ingane yami lena ngithi ke namhlanje ke hayi Ndwande ubathembisana abantu. Mkhulu Ndwande khuluma nalabo abantu ushiya inamba yakho ngiyabona ukuthi uthwele nzima zama bekezela phela khehla. Bothuka abantu bazoza kanjani mase kunje kuzima Ndwande. Hayi ukhula madoda kuyabikwa. Uyisholo wena. Okuhlala amadoda kuyabikwa. Hayi uyisholo wena. Hey batshele abantu utholakala lapha emtuba lapha bangalokhu beza kimi baze bagcwale la ekhaya babuye baphunguke baye kuwe. Umkhulu Ndwande lo lapha ya emtuba emachibini phansi kwesigodi sasemachibini endoneni umthetho. Etiyeleni mawuzongena nje esiqiwini qedwe ukudlula enkangala. Nangoku umkhulu Ndwande lapho uyakhuleka uyisiyoni. Kodwa ukhulumela phansi Ndwande abakuzwa labantu phela lasilalele nabantu abangenadlebe laba abadonsa kude ngathi uCelc. Uyayibona? Yeah. Inetwork ifanele idonse nje lapha yabona oG5 uyayizindaba. Uthi ukuphi wena usemachibini kukuphi lapho? Emtuba emachibini ku R618 obheke kwahlabisa. Ilapho engitholakala khona umkhulu Ndwande lo okhulekayo oyisiyoni onebandla futhi lesiyoni ekhaya uganiweke akusiyo umfana. Khuluma ke ukuthi bakuthiwa ngani mina ngenzele libhodwe lakho la. Khuluma ke ungalaleli ubunzima obhekane nabo wena khuluma kubantu ukuthi abantu bakuthola njengamanje inombolo ithini ngoba manje angifuni bafonele mina. Sicela inamba kamfana wakho uNdwande. Wena umnumzane wena. Qina ndoda, qina. Uzikhethele wena.
Hawu, ngani ushiyile inyanga washiya inyanga zonke wezakini. Akudlalwa la kodwa kulona u072 109 1317 072 Ngibona nje sanobamba sibamba mfuna phansi. Emtube emachibini la ngithola khona isigodi. Uyathandaza uyinyanga wenza konke. Yeah. Siyangena emanzini ngisho nango 12 ebusuku siyangena empophomeni ngisho nango 3 intathakusa akukho 6 saba akukho kusithusayo. Maye. Hey, sambeni semasontweni konakele madoda. Maye. Abafuna umsebenzi bangawuthola kuwe ba? Yebo, abafuna umsebenzi bengawuthola. Abafuna ukuqonywa ke umuthi wentombi uyawusebenzisa. Abafuna ukuqonywa bengeza sibageze ngoba kubalekile kakhulu ukuthi ugezeke. Ugezeka kwakho uvuleka kwezinto zakho kakhulu. Thatha umthwalo sambe. Onakele ndoda. Yebonakele ndoda ma. Mkhulu Ndwande ke umelaphi wendabuko ophansi emtubatuba. Uyatholakala ke ubusuku nemini. Ithi inombolo yakho Ndwande u072 109 1317. Yeah. Mkhulu Ndwande uyatholakala emtubatuba inombolo nethini kodwa 072 109 1317 qina ndoda nami ngiyakuzwa. Gogologobile selukwa sempondo of mafumano vume esizweni kulungile ke bokhokho kulungile makhe ivale manifana sisebenze ngempela.